Sanibonani babukeli emakhaya, ngiyanibulisa kwi-channel yethu iGugu Media, okhulumayo uGugu Ndlangamandla, uhlelo ubufakazi bokuqala. Siyabonga ukuba nani South Africa once more. Abantu baningi abafuna ukuthola ubufakazi babo noKristu. Namhlanje sinenye guest futhi umvangeli Umuzi. Uye ozosithulela ubufakazi namhlanje. Siyathemba sizofunda okuningi kuye. Sawubona mvangeli. Siyabingelela mama. Kunjani? Siyaphila. Ungabulisa ababukeli emakhaya ebasibukile bese uyasichazela ukuthi umvangeli Umuzi ubani, usukaphi, ubaphe nje isaythi elincanyana ukuthi umvangeli Umuzi ubani before sicala siya ebufakazini bakho. Awu, amen mama, siyabonga ithuba mama esilitholayo. Umvangeli Umuzi wabamcedwa, ne? Amen. Ngizalelwa khona la eKatlehong. Okay. eNatalspruit. Okay. Yes. Ngikhulela khona lapha ke Spruit eShongweni. Okay. Ya, ngithe mase ngathi ukukhulanyana ngashifta sengiyakuPhethrokoza la ngihlala khona manje. Okay. Yes. Hayi no, kuyezwakala. Ya, ababukeli emakhaya bafuna ukuzwa Okay. ukuthi uzufike la kule platform uThixo ukususephi wakubekaphi up until now, because sinalento yokuthi thina ngithi masingamaKristu kunama challenges esidlula kuwo. Yeah. So abantu ukuthi beze lana ku-channel bathule ubufakazi basuke banika abantu emakhaya ithemba lokuthi endleleni kuyahambeka, by learning ukuthi okay, umuntu othize wafesana nenkinga ethize, wabhekana nayo ngale ndlela, wasuka kuphi, waba kuphi. It's all about showing amandla kaNkulunkulu through the platform so that people may see ukuthi uNkulunkulu khona uyaphila through ama-testimonies wenu. Yes, we get courage, siyakhuthazeka, siyabusiseka kuba kuningi. Yes. Yeah. No, kuyazwakala mama. Ngingathini mina? Ngingathi uNkulunkulu ngimbonile, ngihambile naye endleleni. Yes. Ya, ngithini kuze kube manje. Ya, uNkulunkulu kahle ungikhiphe ey'ntweni ey'ningi ukuze ukuze ngimazi noma ngimbone. Okay. Yeah, there are things engiphumile kuzo kungekho lula, but ngikhitshwa kuye uNkulunkulu. And there are things engisinde kuzo kungekho lula through ngaye uNkulunkulu. Yeah, understand? So ngasho ngithi uNkulunkulu ngimbonile wena mama wami endleleni ehamba nami, engithwele engisindisa ey'ntweni ey'ningi via ngathini nokusindiswa. Okay. Azange ngisindiswe kulula noma kumnandi because ngisindiswe in prison. Okay. Yabona? So that is why ngisho ngithi ngimbonile uNkulunkulu ehamba nami. Okay. So when you say usindiswe in prison, e-prison ufika kanjani? Was it by mistake or vele bowenza izenzo ezingekho right zakulindela ku-prison? Because akusiwona wonke umuntu oku-prison ongene vele akwenzile. Abanye ba-accuse-iwe ngezinto ebangazenzanga bagcine baboshiwe, but because now prison you won't be able ukuthi u-identify ukuthi ngangiyenzile ngangayenzanga, because the fact soboshiwe uyafana nebagangile noma ungaganganga. So kumvangeli boganga bowenze njani so that ababukeli can understand ijeni yakho, uzusindiswa eprison ufika kanjani? Yeah, to be honest wena mama, ngasho nje ngithi bengiganga. Okay. Yeah, ukuze ngibe seprison angisukelwanga. Yeah, indlela zami ngasho ngithi bengivuna lokhu bengikutshala. No, kuyezwakala. Bese sowungenile eprison, usindiswa nini? Mawuqala ukufika or mhlambe years down the line kwenzakalani uzu decide ukuthatha uJesu usindiswe while in prison?
yini yaku-encourage, yini wayibona kwenzakalani? You know what mama, ukhuluma nje iqiniso kuwe. Ngathi ngasindiswa it was 19 no 19 not 19 2004 yeah 2004 yeah ngasindiswa ejuvenile. Then Okay. when I came out I backslide. Okay. Yeah. So ngaboshwa futhi. Ejuvenile ula ama-under Under 8, yes. Under Okay, 8. kusho ukuthi umvaleli umuzi ugange at an early age. Singabeka Okay. kanjalo. Hayi kuyezwakala. Yabo. Ungaqhubeka-ke backsliding. Yes, mangiboshwa futhi wena mama ne. Yeah. Wathola ukuthi iyavuka le yanto. Le yokuthatha insindiso. Yebo ngoba ngake ngasindiswa. Okay. And awusindiswa kayithi ngakithi umuntu. Sindiswa kayiwani. Okay, Yebo. Okay. So I go back prison yaqhubuka futhi lento ukuthi hayi mina lento leyazi. Imali yakhonzwa ke la. Yeah. So makuloko kukhonzwa yaqhubuka futhi isithembu ukuthi manje nayi lento engingayithola. Yabo? Plus ke nevangeli liningi lapha ngasho njalo. Okay. And then yaqhubuka lento yabuya lento ukuthi kuyela ekhaya. Yabo? Okay. Go back and then ke hayi zakhala futhi ngaqhubeka ngendlela yami. Or then so wenzani uyastart uyapreacha because njengoba uchaza usindiswa kanye wavele waqhubeka la ugcine khona. Yebo ngaqhubeka la ngigcine khona plus manje nakule prison esengikuyo ngihlangana nabanye abantu abangangazi. Okay. So bona they start to see a new thing kimi yabo. Qhubeka ngayo ke mina lento. Lapho wenzani uyashumayela or uyaqula or wenzani? Ngathi mina namandla ngamandla bese ngibamba konke nje kuyo kwensindisho konke like uyaworshipa kwani lokho nje kuyinto ehlangene noNkulunkulu. Ulapho. Yes. Amen. Yes. No, kuyezwakala. Then ke ijeni yakho so mhlawumbe sowusindisiwe ke uyaqhubeka la ugcine khona ngensindiso mawuphuma uqhubeke nayo kwenzakaleni. Uma ngiphuma namandla ngamandla ngichazele nje wena mama azange kube lula. Bengifuna ukuqhubeka ne but manje some challenges nezinto bengizitshele ngazo lathi ngiseprison. Mangifika la ngaphandle akufani nali mina bengithi ngizothola ngakhona. Okay. Wawuzitshele ngani mawuphakathi ukuthi mawuphuma mhlawumbe uzwenza certain things then wathola ukuthi mama sowuphumile akusafani nalezi zinto obuzitshelile. Umehluko waba kuphi? Like you know uma usejele ne unokuzitshela ukuthi isupport uzoyithola ebantwini bakini nabantu surrounded you. Abantu abaseduze nawe is not people who can give you support ukuthi no yisini manje ukuthi ufuna ukutshintsha impilo uphila impilo right akasaphila impilo kaphila ngakhona. So wathola ukuthi wena ngamandla angiyitholi support kulabantu bengigade kubo. Okay. Understand? Yeah. Lapho ke wenzakala ngaphelwa amandla. Okay, like while you were inside, i-support boyithola or bovena ngaphakathi ingekho bo-supportwa ukuthi la unabafowenu eniwoshipha nabo nenza yonke into. Only to find out ukuthi like mawuphuma futhi so end up alone. Bebakunaka ejele kuphela or kwasejele babengekho for i-support. Ngingathini mamndla ngamandla in prison they never be there as much. Yeah. But that time sengizophuma in prison they start to come. So wena boyitshela ukuthi noma sowuphumile izoqhubeka la. Yeah, understand. No, ngiyakuzwa. So manje lento ngaqala ngenambitha sengizovuma ukuthi okay abantu bakhona yeah. And encourage me nami bakhuthaze yabo nabo bangitshela ukuthi I know siyabona manje ayizwakala. Yabo mangifika ngaphandle avela ngimosheka yonke lento le. Yabo seyimosheka kanjani mama ngaphandle? Did you do things again ezakubusela or kumoshakala kanjani? Ngathini before kwenzakala zona lezo zinto ozishoyo ukuthi maybe I do the things engangizenza kuqala. Imosheka ngathi ngesibali khona la. Usibale umuntu kadadewenu. Yes, kasiswana Okay. yeah la ngiphumile khona. Okay.
yabo. Alright. Yeah, iqala imosheke nje walapha into, you understand? And uma sengibheke ekuthinini mina mamdala Mandla, lo muntu kadadewethu uhlala la nodadewethu. So Okay. manje yabona akungabi ngathi mina ngizoxabanisa, you understand? Ngiyayizwa. Seqala manje ba-difficult for mina, yabo. Ngala ngenzani-ke lapho ngiyashelela nami kancane Kancane sokuphuma futhi yabo. esandleni. Ngiphume esandleni, Hey. yabo. Ngoba kwenzakala izinto bengingazi-expect-anga ukuthi zingenzeka. Okay. Ngaqala mosheka nje lapho, yabo. Okay, ukusuka lapho ukuya phambili. Ukuya phambili-ke ngoba angithi ukuthi bakhona abafowethu, yabo. Yeah. Bakhona odadewethu, Yeah. bakhona omama, bakhona obaba, yabo. And then-ke mina-ke angisilo muntu okhalela ngaphakathi, ngiyakhuluma. Yes. Start to tell them ukuthi man hayi inkinga ila. Yeah. Yabo abafowethu nabo they start to encourage me. Lapho nalapho ngakhuthala ngaba yilo mvangeli engiwuye ngaqhubeka futhi nohambo. Ngezwakala. So now kule phazamiseka regarding indaba zakaSibake nodadewethu. Bekakuphazamisa in what form? Njengoba usho ukuthi wakhuluma kwabanye ukuthi unalesi problem, encourage wacala ukuvangela. Bekakudisturba in which way? Ngathini, you know wena Mandla, when you are not welcome ebantwini noma in a community, you start to see Yabonakala obvious. Yeah, before they can talk or what, yabo. Ufunda kwezakho ukuthi kahle la ngathi angidingeki. Yeah, understand. And manje kube wes akhulume naye. Ukhulume bani uSibake? Okay. And ngibuyaphi in prison. Yebo. So sengibheka ngani lo umthatha ngale ndlela cause ngibuyaphi eprison. Yeah, understand. Okay. And manje ukubuhlungu kokugcina. Makhona udadewethu akazenzi zonke lezi zinto. Oh Jesus. Yebo. Okay, so ke wakhalela kubobani and then encourage encourageile wahlala nabo waqhubeka nokuvangeli up until manje. Yes. Ngikhulumile nabafowethu bakhona bobabudlanga amandla, bakhona bobabuqhayela, bobabubhense. The people ukuthi I'm coming far nabo labo, yabo. Start to talk nabo abafowethu, they know me and encourage me ukuthi emvangeli kuyahambeka man, yabo. Endleleni. Yeah, noma kunameva but kuyahambeka, yabo. Kuyaphileka. Yeah, so I start to stand up nami ke ngayithinditha ngetime man. Abafowethu basho kanti kuyahambeka, kusho kuyahambeka ngithi ngabe. Yabo. Start to continue nohambo lwami, yabo. Okay. So namanje usavangela, usaworshipha. Namanje ngisavangela mamami, ngisaworshipha. Ngisambilela nje uThixo. Okay. Kezwakala mfundisi, kezwakala encouragement. Hopefully abantu bayafunda on a daily basis ukuthi noma kunzima endleleni kaNkulunkulu but kuyahambeka. So umvangeli ngokwempilo, does he have abantwana, unkosikazi, maybe future wife? Umvangeli owamanje mamdla akanankosikazi. Okay. Akanabantwana. Okay. Usabheke kona ukushada umvangeli, akakashadi. Akakushaya. Useseyedwa. No, kezwakala mabhaleni. Kuyazwakala. So how many years mawungabala usosindisiwe and umuntu ohlele ekhaya okubukile ungam-encourage uthini kulo hambo lokuthatha uJesu njengenkosi nomsindisi? Ungamkhuthaza uthini according to wena ijeni nala uNkulunkulu sekakundlulise khona ey'ntweni ey'ningi uthi mawubheke emuva usho uthi uNkulunkulu wayengekho la ngabe wafela endleleni ngabe awusindanga but because isandla sakhe besikuwe wakundlulisa. Yes. No, engakusho emuntwini ongibukele ukuthi mamdla ngamandla akukho lula endleleni yensindiso kodwa kuyahambeka. Yeah, nanoma
sishayeka left and right but kuyahambeka. Uthi obhala kahle noma ngihamba egodini ethunjini ngisaba ukuthi ngoba wena amanye amagama noma zishaya but unathi. Yabo, that is why I'm keep on saying kuyahambeka noma kunzima but kuyahambeka. So if we can do into eyodwa nje siyabantu, yabo, ukuthi noma zishaya kunzima kanjani but isithatha amehlo siwabeke kuwe ngoba kuyahambeka. Amen. Siyabonga babukeli emakhaya. Ubufakazi bakaMvangeli uMusi usishiyane lokuthi endleleni noma kunzima kodwa kuyahambeka. uNkulunkulu akahlulwa yilutho noma ngabe kunzima kodwa yena uhlala nathi akasishiyi. So nathi la siyabona ukuthi ngempela endleleni kaNkulunkulu kuyahambeka because each and every day we find different testimonies, different messages. Kodwa wonke akhomba amandla kaNkulunkulu ukuthi endleleni noThixo kuyahambeka. Sibonge kakhulu, sicela ni like, ni subscribe, ni share this message powerful. Siyabonga. And sinamahlelo not only ubufakazi bokuqala, sinohlelo My Partner My Friend, sinohlelo Asikhulume Mzansi. Phasi kohlelo ubufakazi bokuqala, it's where kuza khona abantu abakholwayo ebahambe ijeni yabo noNkulunkulu, banobufakazi obujulile, obunamandla, obuveza ukuthi uNkulunkulu khona uyaphila. Mawumthatha umenzo wakho uyakubiyela. Bese sibe My Partner My Friend, of which we deal nabantu abathandanayo, abashadile, abazosinika ubufakazi ngemishado yabo ukuthi nasendleleni yomshado kuyahambeka. It only needs communication, uthando, ukubekezela, nokuyidela kwezinye zezinto. And then we have people that have been married for 40 years, 30 years. They teach us ukuthi it's not easy, but still kuyahambeka. Umshado is a commitment between two people abathathe i-decision. It is not only about love, but it's only about the decision that you're gonna stick and stay committed. Ngoba nakhona kuyafana nokuhamba noKristu, kunzima endleleni kodwa siyabekezela. Bese kube nohlelo Asikhulume Mzansi, where we deal nayo yonke inkinga in general that contains umphakathi. It could be any problem, ugesi, abantu abangahlelisananga kahle, whatever problem that requires umphakathi in general. So sibonge kakhulu thina siGugu Media ukuba nani. Sibonge kakhulu kuMvangeli Musi ukuza azoshare i-testimony yakhe, ubunzima abhekana nabo through ijeni yakhe, ukuthi uNkulunkulu wamthatha kungelula but azange aphinde abheke emuva, waqhubeka up until today. Usavangela, usawoshipha, usamkhonza uNkulunkulu, useseyinkosi empilweni yakhe. Nathi siyiGugu Media, uJehova uyinkosi empilweni zethu. Siyabonga babukeli, ngaphandle kwenu we will not be here. Siyabonga i-support ya each and every day. Niyabonisa ukuthi i-channel niyayikhulisa kubo bonke abasherayo, nebasubscribe-ayo, nebalayikhayo, nebakhomentayo. We really appreciate your efforts. Kungabi lokho kuphela ke, we also have I don't know what to call it, but we have a service whereby we cook, we serve people abangenako once a month, of which in future siyafisa ukwenza lokho on a daily basis or nge-fortnight, and that we do from our pockets. So if now ufisa ukufaka isandla sokuthi ukhulise
this thing kaNkulunkulu yokuphakela abantu abaswele. You can donate ukudla, okuphekiwe, imali, whatever it's acceptable, impahla zakudala ezinhle ongasayidingi, not ezithoni ezingeke zigcoke omunye umuntu, ezisadingeka but obonayo ukuthi wena okwamanje isidingo sazo awusenazo. You can forward them to the next person ozidingayo. Then this is our contact details. If uyafisa nawe i-consultation, whether my partner, my friend, or asikhulume Mzansi, noma ufuna ukuthola ubufakazi bakho, you can contact us on 071 259 629. Yo, babukele emakhaya inamba ngathi lo. But you can have this one, 081 840 4502. And then on call, ngaba 083 483 81155 8155. Yeah. Thank you, siyabonga.